Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngimbingelele bazalwane gameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela abafundisi, ngibingelele abazalwane bonke, ngibingelele umndeni wabangomizulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngizomxolela abaningi bayazi vele ukuthi ngiyumami yenu lapha yangenhla. Ngishada kwaNsibande, ababengishadisa abasekho, kodwa ke khona izingane zabo ezazincane ngishada. So ngiyambonga ke uNkulunkulu, ngibonga kakhulu ukuhamba ngiyintombazana nje yakwamiyeni, ngibuye sebengibiza ngelinye igama. Engikubonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu akabhekanga ubuphansi nokungalungi nobubi bami, kodwa wangenzela umusa. So silapha ke bazalwane, isikhathi esiningi ngibuya la makushoniwe, kodwa kulokhu ngize enkonzweni ngendlela inhliziyo yami ejabule ngakhona. Angazi ngachaza ngithini, bengalaleki ngisho ukulaleka. Ngijabulela ukuthi ngize ekhaya. Mhlambe ekhaya bangigcina ngikhamanzi, ngitheza izinkuni, ngiya kuMpoli ngemachobeni, ngenza yonke into ngiyintombazanyana encanyana ebovana engezwa. Kodwa ke manje uNkulunkulu wangenzela umusa, sengiyezwa bazalwane. Futhi inhliziyo yami iphikelele endaweni eyodwa. Inhliziyo yami inokuthi njengoba ngihlezi ngibuya la ngizongcwaba, inokuthi bayadela sebelapho. Ngifisa ngathi ngingahamba manje ungakashubi, kusazoshuba bazalwane. Kusazoba nzima. Ingakho ngithi kungumusa ongatholwa nanongubani. Njengoba sila asiphathi mafutha, asiphathi manzi, asiphathi izinto eziphathekayo. Siphethe igama nje lenkosi uJesu, endingalo impilo yaguquka. Akulula ke bazalwane ngesinye isikhathi ukuhamba endleleni yokukholwa. Khona umhlabelelo othi nezinhlupho zingafika, ungasinda umthwalo. Kodwa nje sengibambelele esandleni somelusi inkosi yami. So kuba njalo ke bazalwane, thatha isinqumo namhlanje, kusazokhulunywa, thatha isinqumo. Ngoba mnandi kanjani emachobeni sesisho igama elilodwa, sithi haleluya, kubongwa ngale. Ake sizameni bakhaya bami ngibathandayo. Ngiyanithanda, khona abasijuzini, khona nabale emabhanoyini. Siyemabhanoyini kusasa. Kukhona nabase empangeni, kukhona abasothongathi, kukhona bonke nje nabakhona bendawo. Ngiyathanda ukusho ukuthi uma uthatha uJesu awenzi iphutha. Futhi impilo ingangabi lula, kodwa yena usuke kubambile ngesandla. Themba lokho nje, uhamba ubheke phambili. Asizukuphumula sisasemhlabeni bazalwane.
kodwa ukuphumula sikho sinesithembiso esingaguquki, isithembiso sokuthi ngaphesheya. Kade becula la umndeni wakwaMngomezulu bathi ngaphesheya sobe sesijabula, kuyobe ngasekho usizi ngoba sobe sesimbona uqobo wasifela uJesu Kristu inkosi.